Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela Sitima Samampondo, baba mkhulu phakade ami. Sasisikhulu kakhulu isililo khona emzini waseMkhayideni eMzingazi emveni kokudlula kwakhe uShembe. Abanye babekhaliswa nayiko ukuthi base bekhumbula zonke iziyalo zakhe uShembe abangazenzanga, njengoba wayebamemile bamemela emgidini omkhulu oyingcwele, lapho abayala bonke abantu ukuthi abeze emgidini wezingelosi ozoba seMkhayideni. Wakuqinisekisa ukuthi beze bonke kungasali namunye. Abantu abawaqondanga lamagama kaShembe, kanti ukusho nje naloku umgidi wokumvalelisa. Kwathi uma esehambile emhlabeni bawakhumbula lamagama, bazisola kakhulu ngokungalaleli kwabo. Bakhala kakhulu bezibhonqa phansi, abanye babefuna ukuyoziphosa kulo ichibi elikhulukazi uMzingazi. Izinhliziyo zabo zase zibuhlungu kakhulu, sebefuna ukuzibulala, abanye beziphosa phakathi emahlathini. Kodwa uNkulunkulu wabanqanda ukuba bengazibulali, babethi noma bezama ukugijima beya echibini bezwe sengathi baboshiwe ezinyaweni. Abanye babekhala kakhulu njengoba phela uShembe kubo wayefana nobaba, njengaye uSimon Ngoma, ngoba phela uShembe wayemondlela ngisho abantwana bakhe emfundisela nasesikoleni, kanye nabo o-Elina Gumede, amakhosazana ayehamba naye uShembe. Ayesezibona njengaphelelwe umhlaba. Phela uShembe ezinye zezingane ayehamba nazo zazizintandane ayeziqoqile khona lapha ezweni lakwaZulu, ngenxa yako ukuthi oyise babebulewe phela kuzo izimpi zakwaZulu. Base kuthi omama balabantwana bahamba bayoziganisa kweminye imizi bashiya abantwana dengwane. Abanye abazali babehamba udu beyosebenza khona ezimayini, oGoli nasemajalidini beshiya abantwana dengwane. Uhulumeni wakhona eSouth Africa owayebizwa ngayo i-Union of South Africa wayengenazo izinhlelo zokusiza abantu abamnyama, njengoba nazo izalukazi zazingayihuli impesheni. Kwabuthana abantu abaningi khona emzini waseMkhayideni eMzingazi, abakholwayo nabangakholwa, bedabuka kakhulu ngokudlula kwakhe uShembe emhlabeni. Kodwa yena uFrans Ngongoma, owayemangazwe ukuduma okukhulu kwezulu okwakungajwayelekile, kungathi kuqhuma umbayimbayi, wethuka kakhulu uFrans Ngongoma waze waphumela phandle. Wathi uma ebuka esibhakabhakeni wabona kudlala imbani ngendlela engajwayelekile, wabe sethi kukhulu okwenzakalayo emhlabeni. Kodwa wenzwa inhliziyo yakhe ibuhlungu kakhulu, umoya wakhe ushona phansi. Kwathi ngakusasa ekuseni kwalamula yena umfana wakwaHadebe ongumakhelwane wakhe, okuyena owayeseyitholile indaba yokudlula kukaShembe emhlabeni. uFrans Ngongoma ekuzweni kwakhe lezi ndaba wethuka kakhulu, kwathi akawe phansi, wehluleka ngisho ukuyosebenza. uFrans Ngongoma lona phela wayesonta ebandleni lawo amaRoma, wayesanda nje kumbona uShembe, kodwa inhliziyo yakhe wayizwa ibuhlungu kakhulu. Lokho kwathusa abaningi ukuthi ngabe uhlanganiswa yini noShembe, kanti wayedonswa yiwo umoya engcwele njengoba wagcina eseyilo iNazaretha. Ngempela isiprofetho sakhe uShembe senzeka phela, njengoba wayesho ukuthi ulamula impi yakwaZulu nasesilungwini eNatali abazobanga isidumbu sakhe. Lowo mbango waqubuka khona eMkhayideni. AmaNazaretha ahlukana phakathi, kwazama yena umfundisi uMngoma owayethi cha, maNazaretha uShembe esaphila wayikhomba indawo lapho azobekwa khona. Kusekuphakameni wayishilo phela ukuthi kumele afihlwe endaweni enetayitela, hhayi esabelweni samakhosi, ngoba amakhosi ayanqobeka enqotshwa yibo abelungu. Lapho abelungu befuna ukwenza imisebenzi yabo, basusa abantu kulezo ndawo ngendluzula. Lokho kwakuzobeka
indawo okufihlwe kuyo uShembe engozini ukuthi abelungu begcine bembili. Lokho kwakuyoba nomthelela omubi ukuthi uNkulunkulu wayeyosuka phakathi kwamaNazaretha. Naye uMafukuzela uJohn Langalibalele Dube wamfakazela umngoma, kodwa kwaba inhlanga zibuka nomoya abantu bakwaZulu bengayimukeli yonke lento. Kodwa umfundisi uMngoma wayenethemba phela njengoba wayemtshelile uShembe ukuthi lokho kuyophela uyokulamula. Njengoba uShembe esedlulile, awukho phela umndeni wakhe lapha, njengoba phela base bembalwa nabantwana bakhe ababekhona besaphila, kodwa amakhosikazi akhe ayeseshone wonke, kanye naye unina uMahadebe. Ngayizolo ngomhla ka-1, umfundisi uMlangeni owayeyisandla sokuphosa sikaShembe wayeyithumile incwadi eyitelegramu kwindodana yakhe uShembe, lena yagcina ibizwa ngeNkosi Ilanga, eyayifundisa khona e-Adams College eManzimtoti, lapho yagcina khona inguprincipal. Itelegramu yayisho ukuthi akaphuthume ngokushesha ngoba uyise uyadunguzela. Yathi ingafika itelegramu kuyo iNkosi Ilanga, yashiya phansi esikoleni ngejubane ibheke khona emzini waseKuphakameni. Yafica amaNazaretha ayekhona, yabuza ukuthi ngabe kukhona yini abakuzwile, kodwa baphendula ngokuthi nabo basamangele, bazohamba kusasa ukuya eMkhayideni. INkosi Ilanga yaqeda lapho ngejubane iphuthuma emzini eSibusisweni, lapho yafica khona amakhosazana, nawo yawabuza ukufana ukuthi ngabe kukhona akuzwile yini ngoyise. Amakhosazana aphendula ngokuthi aswele yona imali, ngabe ahambile ukuya eMkhayideni. INkosi Ilanga yalala kuwo lo muzi wasesibusisweni, okwakuwumuzi wayo iNkosi Ilanga. Ngalelo langa kwakuwuwo umhla ka-1 Meyi iNkosi Ilanga ithola le telegram. Ekulaleni kwabo khona emzini wasesibusisweni befuna phela ukulungiselela ukuhamba ngakusasa, kwaba khona lokuduma okukhulu kwalo izulu nemvula eyana ubusuku bonke, kanye nayo imbani eyayidlala phezulu esibhakabhakeni ngendlela eyayixakile. Kwakusayiko lokhu yakuduma okwakubonwe wuye phela uMbongoma. Ukusa kwabonwa yiyo iNkosi Ilanga kanye namakhosazana bebheke esiteshini sesitimela ePhoenix. Isitimela ababezosigibela sasizosuka ngawo u-9 ekuseni ngomhla ka-2 Meyi sibheke khona eMpangeni, kanti leso sikhathi sokusuka kwaso isitimela kwakuyisikhathi sokuphuma kwawo umphefumulo kaShembe. Lapha esitimeleni kwakunamaNazaretha amaningi, nawo ayigibele isitimela elibhekise kuleseMkhayideni. Bafike behla khona eMpangeni. Zazingekho izinto zokuhamba kusuka eMpangeni uya khona eMzingazi eMkhayideni. Noma ilanga laseliyozilahla kunina ngalesi sikhathi phela befika khona eMpangeni, kodwa njengoba behamba nje abazi lutho ukuthi kwenzakalani ngaye uShembe. Njengoba iNkosi Ilanga yayithole incwadi eyitelegramu eyayisho ukuthi uShembe ugula kakhulu, baluqala uhambo olubheke khona eMzingazi Richards Bay njengoba ilanga laselishonile. Bahamba baze bafika khona echwebeni lase-Richards Bay edolobhaneni okuthiwa iMerensey, lapho kwakukhona khona isitolo somlungu. Ilapho iNkosi Ilanga namakhosazana abangena khona kuso lesi sitolo somlungu befuna ukucoshacosha okuncane. Ngalesi sikhathi iNkosi Ilanga ihamba khona lapha isitolo ibuka phela u-newspaper, kanti unkosikazi womlungu ophethe lesi sitolo useyibonile iNkosi Ilanga. Lo nkosikazi womlungu wabe sefikelwa ukudabuka okukhulu, ebuka nawo amakhosazana ayehamba nayo iNkosi Ilanga. Wazwakala lo nkosikazi womlungu esekhuluma ebhekise kwindoda yakhe ethi, "Ngiyadabuka kakhulu njengoba ubona laba behamba. Bathi baya kumfundisi wabo onguShembe, kodwa
abazi ukuthi uShembe usedlulile emhlabeni. Ngaze ngabazwela laba bantu ngomfundisi wabo. Yabuza indoda yakhe lo mlungu ukuthi inkosikazi ngabe ukuzwephi lokho ngoba akuphumanga ephepheni. Yaphendula ngokuthi inkosikazi izwe ngabantu akade bezothenga lapha ekuseni. Abathena udlule ngalo ihora lika-9 ekuseni. Lo mlungu uhleba nje nendoda yakhe kanti inkosi ilanga ilalele iyabezwa. Ilapho yababuhlungu kakhulu khona inhliziyo yayo inkosi ilanga, ngoba kwaba yiyona ndlela eyathola ngayo ukuthi uyise akasekho emhlabeni. Izwa ngaye unkosikazi walo ibhunu owayeheheza ezitshela ukuthi abezwa. Kanti inkosi ilanga lena ifundile kakhulu, izizwa zonke izilimi. Wayiphoqa inkosi ilanga ukuba belale khona lapha eMerency emzini wakwaCele njengoba kwasekumnyama kakhulu, kanti eMkhayideni kwasekuseyibanga elide kakhulu. Inkosi ilanga ayizange ikhulume noyedwa ngalokhu ekuzwe ngabo abelungu, yayizithulele nje. Kwaba buhlungu kanjalo ukuzwa kwayo inkosi ilanga ngoyise owayengasekho emhlabeni, ohambe ngalo ihora lika-9 ekuseni. Ngalesi sikhathi begibela isitimela, uMbombela esitimeleni abasigibela khona esiteshini ePhoenix. Waphinde waziphinda futhi lowo mlando Mbombela sitimela samaMpondo esafika ngo-9 ekuseni esiteshini sasePhoenix. Ngalesi sikhathi kuphuma umphefumulo wakhe emzinasi. Yaguqa lapho igumgedlela ngizula amafutha omkovudu into kunesuka phakathi